Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho ofana naye, akekho njengaye. Udumo lonke silinikeza yena, lungolwakhe, lumfanele. Siyabonga kakhulu ukuthi siphinde sihlangane. Ngibonge kakhulu nina nonke nibambisene nami kule mpi esibhekene nayo, impi yama-emojis. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Bayaqhamuka abanye sebeyakhomenta bangitshela ukuthi hey, yazi besicabanga ukuthi abekho abawafaka ngamabomu. Bezwa indlela abantu abaphendula ngayo ukuthi lo uyayazi into ayenzile futhi uyenze ngenhloso. Singabonga kakhulu mase ngithola abahambisana nami, ngoba nami kubonakalile ekuhambeni kwesikhathi ukuthi no, kukhona abantu abaphumela umkhankaso abatshalo uSathane ukuzofaka ama-emoji la. Ulwa nathi uSathane. So ngilekeleleni-ke sibambisane sikhiphe lesi sihlava esimbi ngalendlela. Isimbi lesi sihlava siyawona umsebenzi kaNkulunkulu. Siyawona umsebenzi kaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu wethu unomusa, unothando. Akakafuni ukubashaya laba bantu, ufuna baphenduke. Ngoba ufuna bonke abantu baphenduke baze bafinyelele ekulazini iqiniso. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu ongasiphathi njengendlela esone ngayo, uNkulunkulu wethu osithandayo. Lidumele emasumpeni. Ziyasondela iy'nsuku, nathi simatasa ngendlela emangalisayo. Kukhona-ke ukuba slow okukhona njengamanje ku-WhatsApp. Ku-WhatsApp khona ukuba slow ngendlela emangalisayo ngoba umsebenzi mningi esibhekene nawo. Ngivuka ekuseni ngiyobheka omakhi, ngiphinde ngiye ku-hardware nayo yonke into. Ngabona namhlanje uWhatsApp lokhu ngugcine ekuseni. Namhlanje ngugcine ekuseni uWhatsApp. Ngibhizi ngendlela emangalisayo. Mangisho ekuseni ngalesikhathi lesi engiqeda bese ngiyageza bese ngiyaphuma. Futhi ngiyathi ngivuke ngo1:30. So ngigcine-ke ngaleso sikhathi ekuseni uWhatsApp. Angazi ama-messages mangaka ngoba nakhona bengingaqedile, ngithabela ko-31 ebengakawa-attend. So-ke njengamanje noma ngenalo iqiniso ngizobona mase ngihambisa inkonzo, ngiyacabanga ukuthi angaphezulu kuka-100 manje. Kodwa-ke sesiyosindiswa ukuthi Friday ama-voice note awekho. Ngiyakholwa ukuthi awekho. Sinama-messages awu-2 kuphela ukufaka abantu nama-message yokubhukhela ukuvuma izono. Kodwa-ke yazini ukuthi ku-slow, ubekezele nje. Uma ubhukha izolo, ubhukhela uvuma izono ungakaphendulwa, bekezela. Uma ubhukha namhlanje ungaphendulwa namhlanje, bekezela. Ngimatasa ngendlela emangalisayo. Kusho ukuthi obvious ngoze ngiphumule emva kwephasika. Uma inkosi ivuma, inkosi isangigcinile. Siyabonga kakhulu abantu abaletha abantu ngendlela emangalisayo, bayabaletha abantu. Khona manje ukuthi ngibale kahle olethe 22. Khona olethe 22 wabantu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngaye. Siyambonga kuyenzeka umuntu alethe 22 ngesikhathi esisodwa ethe go. Uthola ukuthi bonke banenamba zika WhatsApp. Bese uzothola umuntu oyedwa alethe umuntu ongenayo inamba ka WhatsApp. Umuntu alethe ababili kungena oyedwa omunye akananamba ka WhatsApp. Ngiyanicela bazalwane, ake niba WhatsApp abantu benu. Ngaphambi kokuba umlethe ekhaya lezi umbone ukuthi uya WhatsAppeka. Akakunikanga inamba wrong. Ngoba kulula uma usumWhatsappile. Sekulula ukuthi uthumele le ndlela omsave ngayo wena, kodwa ubusuyambhala ke eceleni. Abanye benze njalo, benza umsebenzi wami ube lula ngendlela emangalisayo. Uma seke bamsave bona sebengithumela lento abamsave kuyo, kodwa bese bebhala ngoba uzothola ukuthi wena umsave ngendlela yakho. Mhlambe usilindile Nsibande, wena uvele wathi usili. Abanye bathi mhlambe usili times 2 ngoba usenosili ababili. So ngindlela osave ngayo akuyona le ngizosave ngayo. Kodwa-ke nje ngiyacela niba-check abantu inamba zabo zinaye yini uWhatsApp. Lokho kuzosisiza. Abanye azayilethe kabili inamba, ayilethe enye aphinde alethe enye, zonke azinaye uWhatsApp. So kuzosisiza bafowethu, ake sizame ukuthi sizicheckele ngale, ninciphise umsebenzi wekhehla
nciphisani umsebenzi kababa uNsibanda mningi ngendlela emangalisayo. Siyambonga kuNkulunkulu, siyanithanda emakhaya, siyanithanda kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Sizoqhubeka ke nenkonzo yethu intshumayelo yasentabeni uchapter 5 kaMathewu uverse 5. Ake ngiguqe ngikhuleke ngaphambi kokuba siqhubeke nenkonzo yethu. uJesu Kristu uyinkosi. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, odalile izulu walendlala, odala umhlaba uphanyekezeni, siphambi kobuso bakho sigoqile. Ngiyacela Nkosi ukuthi ubusise ilona loyo oguqile lalele lenkonzo. Kube nesibusiso nje sokuthi ukhothamile waguqa. Ngiyazi abanye abaguqa, abanye bahlezi, abanye bamile, abanye bagobondisa amakhanda, abanye bayasebenza kodwa balalela inkonzo. Ingakho ngithi ngicela ubusise oguqile, wazinika ithuba wahlala phansi ukulalela inkonzo. Ngiyacela Nkosi ubabusise abaletha abantu, babusise Nkosi ngoba basekela umsebenzi wakho. Ngiyacela egameni lika Jesu ngithembisile kuJohn 14:14 wathi noma yini engicela egameni lakho uzongenzela. Ngiyacela ke Nkosi Jesu usenzele ubabusise laba baletha abantu, uphilise abagulayo njengamanje, noma ngabe isifo sini esimphethe, kusukela ko-cancer, ingculazi, HIV, noma ngabe sihlobo luni isifo sokuwa, ngiyaliyala idimoni liphume lihambe. Noma ngabe hlobo luni, ngiyakhuleka Nkosi, ushukela, iBP, ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo, baphilisa abantwana bakho. Abanye Nkosi amehlo abo alivinda abasaboni kahle, vula amehlo abo. Abanye Nkosi indlebe zabo zilivindi sezisezwa kahle, vula izindlebe zabo. Amahlala khona ngiyawaqalekisa ngegama lenkosi uJesu ngiwathumela esihogweni. Wonke olalele lenkonzo manje makaphiliswe, isandla sakho Nkosi masifinyelele kuye, umphilise Nkosi. Ngiyacela wenzele igama lakho udumo. Ngo-Isaiah 53 verse 5 uthe ngemvimbo yakho siphilisiwe. Ngithuma izwi lakho elinamandla njengoba ushilo kwiHubo 107 verse 20, uthuma izwi lakho libaphilise, libakhulule emathuneni. Ngiyacela Nkosi wenzele igama lakho udumo. Yiba kanye nathi kule nkonzo ngomoya wakho oyingcwele, moya oyingcwele, moya weqiniso, take over. Bamba intambo Nkosi, nami ngihlale ngilalela, usebenzise leli gobongo lomzimba, usebenzise lolu daka oluyithempeli lakho. Msizeke Nkosi, ungcwelise. Size uNkulunkulu wami, ngihlale kuwe, ngibe ibumbe esandleni sakho, wenze lento oyifisayo ngami. Ngiyazinikela kuwe moya ongcwele, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Kumnandi ukukhuluma uxoxa noNkulunkulu. Mathewu chapter 5 verse 5 fundeka kanje: babusisiwe abamnene ngokuba bayodla ifa lomhlaba. Abamnene. Iyangimangalisa le ndaba. Bafowethu, angiliphethe mina ivangeli leprosperity, angilishumayeli. Ngoba lisho kahle izwi lenkosi isongena ezulwini ngenhlupheko, noJesu wangena ezulwini ngenhlupheko. Yazi asho Roma 8 athi uma nihlupheka kanye naye, niyophiwa inkazimulo kanye naye, nizindlalifa kanye naye. So ivangeli leprosperity angilishumayeli. Kodwa uMathewu chapter 5 verse 5 uyangithusa. Uthi abamnene bazodla ifa lomhlaba. So uyabona yini ukuthi asisilokhu sizikrekhisa ngamakhanda, sifuna ingcebo, sifuna imoto ezinkulu, sifuna imizi. Ake sibe mnene, sizodla ifa lomhlaba, sothi sihamba la siyodlela sezulwini sibe sidlile lomhlaba ngenxa ukuthi umnene. Ilokho ekufuna ukudizelela umnene. So akudingi sesishumayele ngeprosperity. Wena yiba mnene, babusisiwe abamnene ngokuba bayokudla ifa lomhlaba. Bayodla ifa lomhlaba, babusisiwe. So asibeni mnene nje bafowethu. Nesizulu sisho kahle sithi umhlaba uyahlaba, uhlaba ochwenselayo. Mawungekho mnene, uphatha kabi abantu bakaNkulunkulu, bahlukumeza, ngeke ulidle ifa lomhlaba. Ngisho usuthwele, walithwalela, wayeyinyangeni, ngeke ulidle ifa lomhlaba. Amahubo 37 mawuqala lapha ekuqaleni
kuthiwa singabe nomona ngempumelelo yababi ngoba izoshabalala. Singazikhathazi nje ngempumelelo yababi. Impumelelo esile yile yokuthi iba mnene. Ibani imnene njengamajuba, nihlakaniphe njengezinyoka. Sho njalo inkosi uJesu. Asibeni mnene. Asibeni mnene, uthi umnene ngenhliziyo. Ayike bengidlula ngendle yakhiwa, libuyile nje lelizwi. Ngichazile izolo ngichaza ubumnene. Ngathi igama elithi ubumnene ngesiGreek lithi iprotes. Lisho ukuthobeka okusuka enhlizweni. Ukuthi noma ujonwa, uhlushwa, ulinyazwa kodwa ungathukutheli. Ubekezele, ungafikelwa na umoya wokuziphindiselela. Ubumnene ke lobo. Hayi umuntu afuna ukuziphindiselela. Ngoba sinomphindiseli wethu thina inkosi uJesu. Uthi uNkulunkulu mina umphindiseli. Uma isitha sakho silambile siphe sidle, masomile siphuzise. Ngoba ngalokho ufumbela amalahla avutha ikhanda laso. Asiphindisi thina ngoba sibambene nenyama negazi, asibambene nabantu. Kodwa sibambene nembuso, nemimoya yala emkhathini. Nansi into esibambene. Sibambene namadimoni uSathane. Kodwa siphiwa amandla phezu kwezinyoka nawufezela, siphiwa amandla phezu kaSathane namadimoni akhe. Yilonto esinikeziwe. So asipractice asiyenzeni bafowethu. Ayike izolo sigcine sizokhuluma ngoGalatia chapter 6. Ngesikhathi kade sithi uNkulunkulu ubuka okuqonde ngenhliziyo. Uyadlula kokuphuma emlonyeni, uyadlula kulokho okwenzayo, abuka inhloso. Ngoba besikhathi sibuka ivesi lapha yamaHubo 66 uverse 17 ethi ngakhala kuye ngomlomo wami ukudumisa kwakuphansi kolimi lwami. Uma bengiqonda ububi enhlizweni yami bingaye kungizwe inkosi. Ngempela uNkulunkulu uzwile walalela izwi lomkhuleko wami. uNkulunkulu wethu ubuka inhloso yesenzo sakho, inhloso yokuxolisa kwakho, inhloso yokuzithoba kwakho, inhloso yokudumisa kwakho, inhloso yomkhuleko wakho, inhloso yokuza enkonzweni, inhloso yokufakaza kwakho, inhloso yokuba kuleli bandla, inhloso yokunikela, inhloso yokuphana. Hey, azabheka inhloso yokuze ebandleni. Hey, khona bayisontweni bele kufuna intombi. Abuke inhloso. The aim behind it. Ngakho ke masiya ke kuGalatia 6 verse 7. Uthi uNkulunkulu wethu ezweni lakhe ningaduki. uNkulunkulu akahlekwa. Angithi njobe ebuka inhloso yakho konke lokho okwenzayo. So usazothola umvuzo ngenhloso yakho. uNkulunkulu akahlekwa ukuba lokho akuhlwanyelayo umuntu lokho okuvuna. Sihlwanyela ngani bafowethu? Ngenhloso. Lokho okuhlwanyelayo ngenhloso yakho uzovuna. Uhlose okuhle uzovuna, uhlose okubi uzovuna. Singahlukumezi abantu. Singahlukumezi imvelo. Khona umuntu nje oshaya amakati nje, kade walibona yalishaya, ushaya izinja nje. Ngihlukumeza imvelo ingeka uNkulunkulu. Uyazi ukuthi ingishilwane mazilambile zicela uNkulunkulu ukudla. Mina ngiyazi indaba. Yabona indaba kaNkulunkulu ijulile bafowethu. Ijulile ngendlela emangalisayo. Ijulile indaba kaNkulunkulu. Mazilambile izilwane zitshela yena. Ake sibuke iHubo 104, ilona lebe ngizama ukulivula. Asiqale kuverse 24. Jehova yeka ubuningi bemisebenzi yakho yonke uyenzile ngokuhlakanipha. Umhlaba ugcwele izidalwa zakho. Yezwa, ugcwele izidalwa zakhe. Verse 25. Nantu ulwandle lukhulu lubanzi. Lapho khona izilwanyana ezinobuzelayo ezingena kubalwa, izilwane ezincane nezinkulu zilapho olwandle. Kuhamba khona imikhumbi. uLeviathan lo omenzile kuba adlale kulo. Leviathan unhlanzi enkulu uyenzile kuba idlale kulo ulwandle. Verse 27. Zonke lezi zidalwa zibheka wena ukuze uzinike ukudla kwazo ngesikhathi esiyiso. Usubonile ilwane ayisebenzi. Asifani nathi uyahamba uyosebenza uqashwe phela inyanga uholwa umthenga ukudla. Izilwane
zibheka umdali wazo, bakhuluma ilanguage bazwane bodwa, zikhala ngendlala, abese yazipha. Madoda, hayi cha uNkulunkulu indlela zakhe ziphakeme. Ngibuka mina lesi silwane esidle ezinye izilwane, ibhubesi. Lilambile, alinakudla, likhale kuNkulunkulu. uNkulunkulu athumela impala iyodlula ngakhona ukuze ibhubesi libambe impala we. Impala mayilambile icela kuJehova. uJehova yenza ihambe yodla ngasemadlelweni ukuze ithole ukudla. Kodwa futhi yona ibuye ibe ukudla emabhubesini. Umkhulu Jehova, umkhulu Nkosi yethu. Siyabonga, siyabonga. Uthi-ke uverse 27, zonke lezi zidalwa zibheka wena ukuze uzinike ukudla kwazo ngesikhathi esiyiso. Verse 28, uyazinika ukudla zibuthe, uvula isandla sakho zisuthe ngokuhle. Verse 29, uyasitheza ubuso bakho zethuke, uyasusa umphefumulo wazo zife, zibuyele othulini lwazo. Umphefumulo wesilwane uyasuswa bese ziyafa, zibuyele othulini lwazo. Mayisitheza ubuso bakhe uNkulunkulu kuzo ziyathuka. Iyangimangalisa le ndaba ukuthi izilwane zinamehlo okubuka uNkulunkulu lapha ekhona, kodwa ezinye zazo kuthiwa zi-short sighted, kodwa yena ziyambona, ziyamazi. Verse 10, uyathumela umoya wakho zidalwe, wenza bube busha ubuso bomhlaba. Nezilwane zikaNkulunkulu zinomoya kaNkulunkulu. Ziphefumula wona, zinomoya kaNkulunkulu. Uyawuthumela umoya wakhe bese ziyadalwa. Kazimulo kaJehova mayime kuze kube phakade naphakade. uJehova kathokozi ngemisebenzi yakhe. uJehova kathokoze ngemisebenzi yakhe. Yena obheka umhlaba bese uthuthumela. Ngathi ukuthuthumela komhlaba i-earthquake. Maye ubheka uyathuthumela. Bese uyazamazama. Uzamazame kufa abantu. Uzamazame kudilika amabhiliki. Ubhekwe umdali wawo. Athi uverse 32. Yena obheka umhlaba bese uthuthumela. Othinta izintaba zithunqa. Yazi ivolcano, intabamlilo, izintaba ezivuthayo. Isikwithinto uyena, uthinta intaba bese iyathunqa iyavutha. Kodwa uJehova esimkhonzayo. Siyabonga ngondodana yakho asinikeza yona uJesu Kristu, ngayo siyeza kuwe Baba. Siyeza kuwe. Sikhuluma ke la babusisiwe abamnene ngokuba bayokudla ifa lomhlaba. Sasesiya-ke ngokuhlwanyela. Ukuhlwanyela. Sathi ningaduki uNkulunkulu akahlekwa ngokuba lokho akuhlwanyelayo umuntu lokho uzokuvuna. Umuntu omnene uba nomusa, athobeke, abe nobubele, azothe, angasheshi ukuthatha izinqumo ngenxa yemizwa yangaleso sikhathi. Uma ehlushwa ehlukunyezwa, awuvuki umoya wempindiselo. Ngoba unjani lo muntu unobumnene, awuvuki umoya wempindiselo. Uba nomusa, athobeke, abe nobubele, azothe, angasheshi ukuthatha izinqumo ngenxa yemizwa yangaleso sikhathi. Ubumnene ubonakala ngokuthi umuntu abekezele noma ehlushwa, elinyazwa. Bese uyabona umuntu unjani? Umnene ubonakala ngokuthi umuntu abekezele. Ubumnene bumelene nokufuna ukuhlukumeza, futhi bumelene nokufuna ukuphindisela. Ubumnene lokho. Awuhlukumezi momnene, awuphindiseli momnene. Ubumnene buyabonakala ukuthi umuntu abekezele noma ehlushwa noma elinyazwa. Siyambonga uNkulunkulu, uyabekezela wena mawuhlushwa. Uyahlupheka emzini, uyakuhlupha indoda, uyabekezela. Baze bathi abanye sengihlalela izingane. Uyabekezela yini? Sibekezeleni bafowethu, asifunde ukubekezela. Inkosi siseduze. Sifunde ukuba mnene. Inkosi uJesu siseduze. Akekho njengaye, akekho ufana naye. Dumo lonke silinikeza yena lungo lwakhe lumfanele.
Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngawe lapho khona. Ngiyambonga uNkulunkulu. Letha abantu ke mntaka baba. Khona abantu asebaloku bangena la bakaze balethe umuntu. Yazi uthi siyokwafika nje akaze balethe umuntu. Angazi noma bephila emhlabeni obabodwa noma banjani. Khona abantu lokubagcina ngo2023 ukuletha abantu. 2022 ukuletha abantu. 2021 noma 2020 omunye lokho angena ngo2020 akakaze alethe noyedwa umuntu kodwa ukhona egroupini uyalalela. Mina ngazi uphila laphi lo muntu. Ofethu ake ucheck ifone yakho ubuka ama contacts. Kulama contacts onawo akekho ongamletha kodwa ungamlethi ungakhulumile naye. Awubuke nje ama contacts akho maningi kanjani. Awubuke maningi kanjani. Ngiyantela uNkulunkulu akasize asibiyele. uNkulunkulu akasigcine. Anibusise nonke emakhaya noma kuphikela ulalele khona noma la ubuka khona ku YouTube. uNkulunkulu akubusise. Ubaba uNtsibande usiyavalelisa. Uthi ukuthula kwenkosi yethu uJesu kudlula ukuqonda konke makukulondoloze azabuya landa ibandla lakhe. uJesu Kristu inkosi. Bese ngithandazile nje. Hayi mina ngiyabuza. Bese ngithandazile ngisakhumbula ngoba kulona icala ukuthandaza kaningi. Ngiphinde ngithandaze. Hayi ngizophinda ngithandaze ngoba kulona icala. Baba olungileyo, baba ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga izwi, siyabonga ngakho konke osenzele khona. Busisake lona loyo silizwe silenze. Siyabonga Nkosi akekho ufana nawe. Siyabonga uNkulunkulu onomusa akekho njengawe. Sembathiseke Nkosi inkazimulo yakho, sibe ngamalanga bomlilo, amadimoni namandla obumnyama asuke. Sembathise inkazimulo yakho kuba izifo zingangeni kuthina. Siyakubonga ke moya ongcwele ngakho konke osukukhulumile. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake ubaba uNtsibande usiyavalelisa ndlalifa izulu. uJesu Kristu inkosi.